Canma. That's cool. Oh, sana. Njani ma? Siyaphila njani? Hayi sikhona, hayi sikubingelele ngaphansi kohlelo lwethu umgwaza. Wena uma njengoba ubusibhalele-ke sesize sazama ukufika. Uma bese ucela ukuthi usichazele uma uthi inkinga yakhe. Kahle kahle yini lo othi inkinga? La ekhaya mina ngiyahamba inyanga yonke kusuke ngingekho la ekhaya. Ngishiya umntanami. Kunengane yami eshone ngoNovember last year. Yashona Imali ingane yakhe kanjani? inje yashayiswa imoto yashona. Ibihlala ekhaya nje ngingekho right verse. Kanjani? Miyisigebengu nje iphatha nezibhamu. Bese ngizwa udaba kuthiwa le ngane le nomfana wami ade la ekhaya mehlala nengane mehlala nentombazane la ekhaya bekipitile. Okay. Mebekipitile uyakhala uyakhala usisi kade ehlala nayo umntanami lo munye ukuthi hayi benza izinto ey'rongi izodwa mina mangikho niyalala ngale kamelweni bese ngihambile zenzeka noma yini la ekhaya. Ima-ke kanti njengoba ujena ma umfana la ekhaya useshonile yona ayigoduka Le ngane zange igoduke nami engingayazi ngiyazi. busuke ma wake mhlambe wayoyitshela ukuthi kumele igoduke njengomnikazi nje wekhaya. Angikaze ngisho ukuthi ayihambe ngoba ngisuke ngifihlele mina ngazi ukuthi ayikho nangale futhi i-wrong mayihlala ngale la kamela kumele ngabe likhiyiwe ngoba akakagezwa ngisho ukugeza njengoba umfana la ekhaya seshonile. Ishonile umnene wekamela ilala khona lapho igqoke ney'ngubo zomfana la ekhaya. Wena usuke wayibona nje? Sengike ngayibona kancane angitshela ukuthi umngane wengane la ekhaya kanti iqhumile la ekhaya ihleli ekhaya ikipitile. So thina ma into obucela ukuthi sikusize ngayo mhlambe kungayiphi njengohlelo umgwazela? Ayifuni ukuhamba mangiqala ngiyibukisisa kahle inenkinga ukuthi ekhaya yahamba kanjani ukuze ifike. Ayifuni ukuhamba mina ngifuna iphumile la ekhaya ngisayidingi nje la kwami. So kahle kahle wena ufuna thina sishaya inyama? Mina ngifuna nje nishaye inyanga nje bangikhathele nje kulokho umfana la ekhaya akagezwa ngisho ukugezwa nje imihleli la ekhaya. Kodwa ngendlela osho ngayo ngazuthi ingane encane. Ayona isencane mangayibona la ekhaya ngomngcwabo ngitshela ukuthi umngane wengane la ekhaya incane impela nje. Mhlambe singakwazi ukuthi siyibone noma mhlambe kube khona indlela yokuthi sikhulume naye. Lizi Yebo ma. awuvele lana. Yebo sisi. Isekhona ingane lehlala la ekhaya. Yebo ikhona ivalele ngale ekamereni. Awuyicela. Sewusize kancane wena uma uthi ivalile ngale kamereni Ihlala khona vele ekamereni. Ihlala khona nje makukhona uma kanje lo futhi ezawubuya ivalela khona ekamereni. Kodwa mewukuthi uma akasekho usebuyele emsebenzini iyacanasa la nekhindi zakho ubhuti wami lo sashona iyacanasa nje la yenza yonke into le. Bese kukhona uma iyayivalela. manje wena ubungakazi nje mhlambe umtshele ugele ukuthi hayi Cha bengakaxoxisani naye ngimtshela ukuthi akahambe. Besingakaxoxi lokho ukuthi akahambe bengisaqala ngokuthi ngitshele uma nendaba le. wena uma uhleli nayo uma wakho umengekho mhlambe ayikho into enike mhlambe uyikhulume nayo ukuthi hayibo gele hamba phela ekhaya. Yathi iyasaba mengathi noma ngathi uyakuba iyasaba ingakho ihlalile ngoba indoda isashona. Indoda yayifostile ukuthi izila izohlala naye njengoba isashona nje indoda iyasaba nokuya kubi iyabasaba abazali bayo ngoba kade babeyidinga ingafuni ukuhamba.
Sisi mina ikhona into engixakayo la. Umuthi wena ubusaba abangani bamfweni. Kanjani? Ngoba umfweni akasekho nabo ngiyacabanga ukuthi nabo abasekho la ekhaya. Abasezi la ekhaya njengoba naye esashona. Ngiyabasaba ngoba mengihleli naye lo lapha ekamereni mengihleli nabo ngabaleyo ukuthi hey umama elengibuye ngimazisi udanathi uzobafonela shuthi bazozobulala mina-ke. Ingakho ngikhetha ukuthi ngitshela uma namhlanje nana ngithinta ukuze ngigcine nifile ngoba angiyidingi le ngane la ekhaya. Isekhaya la, angiyidingi la ekhaya le ngane. Isishintshe kwayo ikhaya lami leli noma ngikathengele yona ukudla. Umfazi omdala athengele ukudla la ekhaya ayihambe nje sikhathele yona. Ungazi ukuthi usisi naye bekhona ade kusaba. Ingasi impela khona ade kusaba, kumele futhi asabe ngoba ade beyinkinga labangani balingana la ekhaya. Kuna sesiphumulile njengoba isishoni kodwa manje abayinkinga kakhulu yila bafana abangani bakhe. Ngoba nayo le ngane futhi bayikhosela la ekhaya basayihlalela. Ngeke phela ikwazi ukuhlala emzini umuntu ayayize ngaye seshonile. Ukweyisa phela lento abayenzayo. Basike nje ayihlale la ekhaya ngenkani ngoba ayisenalo ikhaya kubo njengoba uyahlala la ekhaya ngenkani yayo ayeka ngisho isikole. Basayihlale la ekhaya ngenkani. Yona ihleli nje la ekhaya mhlambe when it comes to clean nani. Ihleli nje yona la ekhaya. Ngiyayiklina ngenze konke kodwa umama ekhona-ke ile ayiphumi ndlovu ekamereni ivalela khona imini yonke mina kumele ngilokhu ngiyiphakela-ke ngiyihambisela. Kodwa umama esengekho esehambile iyacanasa la ngisho ikhindi zabhuti wami iyayifaka kusuke kubukwayo nala ikwayo la ikubo. Ungaqoka kanjani izinto zomuntu oseshonile kodwa? Nami inkinga ilapho into engiphatha kabi nje yile. Ikubo kuzomela ihambe kanje asikakagezi la ekhaya ngisho ukugeza asikakagezi. Shuthi kahle. Shuthi nina nisatshiswa abangani. Satshiswa abangani boyendoda yayo lengane. Nayo ihleli for sure abangani bayo. Kungeke kungasho manje kwami-ke la ekhaya. Labantu yigebengu njengoba esengekho ubhuti la ekhaya indoda yakhe lo sisi lo lapha lutho ngeke uyenze lutho. Bese mhlambe besingakwazi ukuthi mhlambe noma sicela ukuyibona noma mhlambe before sihambe sike sikhulume naye noma mndani sizame nje ukuthi senze iplan ukuthi ayibone yakubo noma makuyukuthi kanjani mhlambe inenkinga ukuthi igoduke thina singakwazi ukuthi igodukise manje. Lezi oyibizi. Phela manje ubuke wayibona namhlanje usuke wezwa nje ukuthi goqogoqola ekamereni. Uyitholakala nje. Ngoba khona wena ingakho uzomela iphumile namhlanje akukhona kubo la. Umuntu ayeze ngaye wafa nayo kumele iphindele kubo kakhona kubo la. Ngisayihambe kanjani kubo asisangeni. Ngingakwazi ma ukuthi ngiyiqalaza ngale ihamba uyiqalaza. Ubuye nayo. Kodwa ayikho right lento manje ukuthi kuhlala ingane yomuntu emzini wakho. Kwayimina nginecala. Kwayimina nje nginecala. Abantu indlela abazokubuka ngayo wena. Ukuthi mina ngikwazi ukufaka ingane la ekhaya incane kuncu. Awuzokhala kangaka maye ngazuthi nje ingane encane ngempela. Ayibo incane le ngane. Faye ngabe le ngane iyafunda isikole na ngiyazi nokuthi faye ngabe iyafunda ngiyazi nokuthi ihlaleleni. Imikhuba egilwa la ekhaya manje ingekho emzini wami. Mina ngihlala le Majaldini ngilwa imikhuba la ekhaya. Okubi-ke nje ngoba ihlala ekamelweni engabe likhiyiwe koze kwenziwe zonke izinto ekamelweni yonke into ngazuthi mina iboshiwe ngoba umfana la ekhaya washona koze kukhishwe kahle zonke izinto mase kuhlatshwe ukibo. Ngiyaxakeka mangizwa le ndaba. Iyayidanasela ngathi ingane yala ekhaya. Asike sizwe ukuthi mhlambe iyoke izoke ivume yini. Kodwa noma ingavumi soyithatha inkani sigoduke naye.
Hayibo. Hawu. Ayihlazo. Yazi kwase ngithatha indungu ngiyishaye. Kuzomele nje ihambile la ekhaya ngeke sikwazi Sawubona namaphoyisa ngasibopha la ekhaya kuzomele ihambile. Ngeke sikwazi. Imake. Kini kuphi? Ishikhona la endaweni. Yebo, ekini njengoba ula ekhaya. Bathini? Esikoleni? Ekhaya bayazi ukuthi ngiyadlana ngoba bayebeze bazongilanda ngagolosi. Nakhona ngangagolosi ngoba ngithanda. Ngangithusa umfana lo ekhaya ukuthi ngahamba. Uma ngihamba uzongibulala. Esikoleni ngayekiswa yena kumfana. Pho manje akekho kini owamtshela ngalento. Cha akekho engamtshela ngoba umfana ngiyamazi. Uthi vele ubeyingozi. Hamsana abangani bakho. Pho wena nje ubuhleli ngale uhleli nje. Ngoba ngisazi ukuthi ngibuyele ekhaya ngizofika ngithini ngoba ngade ngangikhuza ngalo mfana. Uqhoza sala ekhaya. Wala ekhaya lo qhoza soyivalela lapha ekamereni. Owala ekhaya nje. Akayimisele inhlobo ngokuya kubo. Kwami esingekho phela indoda yakho phuma uhambe yekini. Isekhaya la. Isikole kona sesiwagcina kaba. Ayi, ngeke grade 10. Izwa nje. Ka grade 10. Iminyaka wena eminyaka mingaki? Ngizothi 17 kulo nyaka. Izwa. Ngenincane kanje. Nginitshele wema ngishiya ingubo hayi nakho yayifika igqoke lokho yayigqokile okukodwa nale gane elifayile yonke lento ayifaki lokho wami mungekho ke ma ifake ezomfowethu ingubo ezabhutwana ifaka zona nje ikhinde ezincane ezingaki ikwayo la ekhaya. Njengoba ukhuluma ngami kanje uma busumtshelile ngalabafana abangena la uma ngekho. Uthini ngalobe kushaya ngesonto edlule busumtshelile ngaye? Mina isekhaya. Sorry sis. Sekhaya. Kukuthi ke into esize ngakho la njengoba sikubizile bungabizelanga ukuthi uzolokhu nje amacala kasisi. Udaba lungako. So la ekhaya bakucela ukuthi ugoduke. So mina iyangithusa lento ngibona ingane engake ekwazi ukukhipha idala. Yazi mina ngingaboshwa. Ayiphumi ihlali lapho nje. Wena engazi ukuthi futhi indlela engiyibuka ngayo uhlalela ngoba uthanda hayi ngoba ukuthi uphoqiwe. Ngoba nezinkulumo zakho ngeke uvesane ukhulume lento oyikhulumayo ukuthi nalo naye umbonile. Futhi kahle usuyamceba nenaye. Ufuna ukuthi naye abe senkingeni njengawe. Kanti kuzomela uhambile entombi. Uma zonke izinto ezimnandi ayishiyelana usuke eshiyela wena usuke engazi ukuthi ushiyela wena. Mekhona uyayiqhuma ekamereni mase ngekho kumele sizobangisana nawe le kitchen. Into engeke ikwazi ukwenza akuzomela uhambile la ekhaya. Sekhaya la. Ma mina into engibuka ukuthi ingcono yenzeke ukuthi njengamanje thina singakwazi ukuthi sikugodukise. Uyafuna ugoduka? Ngizofika ngithini bazali? Hayibo. Simhla uhamba wahamba kanjani? Ngangiphoqiwe, ngikhamba ngoba ngithanda. Ayekho azokuphoqa la ekhaya kuzomela uhambile indoda yakhe ayisekho kade yashona. Ayisekho indoda yakho la. Yini ozoyihlalela uhleli noba ekamereni ngoba uhleli wedwa. Indoda yakhe ayisekho isashona. Sahlaleleni. Yazi ukuthi ibhlungu lento. Futhi wena kahle umuthi wakuphoqa. Futhi wena kahle lo muntu bekidnaphile wena la ekhaya. Mangokuthi uthi wakuphoqa. Angithi uthi wakuphoqa. Pho kanjani mabefika abakini bezokufuna la ukuthi wena uyala? Ngoba ngithembisa ukuthi uzongibulala. Ngoba futhi nami ngiyazi imisebenzi ayenza. Namanje mekhiphe meshona ke namanje kusasaba ukuthi uzokubulala. Njengoba sengasekho ke manje. Yini ke esikubambayo ke manje ukuthi ugoduke.
ukuthi ekhaya ngizofike ngithini ngoba kade babe ngikhuza ngalo mfana ekhaya. Mabekukhuza wena uthini kini? Ngangibatshela ukuthi umfana ngiyamsaba. Sisomncane mangase manje nje ngithi njengamanje ngiyakuthatha ngikubuyisela ekhaya. Ayikho inkinga? Ikhona inkinga, ngeke ikhona. Ayikade ngahamba mina ekhaya ngeke ngikwazi. Ima-ke ngizoya mina ngifike ngikhulume nomzali wakho. Ukhona ubaba, ukhona umama? Yebo basaphila bobabili kodwa angiboni ukuthi bazovuma ngoba kade ngangikhuza. Angiboni. Awuboni bazovuma kanjani? Ukuthi bangamukele ekhaya. Sangithi wena uthe kumina wahamba ngoba wayekuphoqile. Ngeke bangakwazi uku-understand ukuthi wawuphoqiwe hayi ngoba wawuyihambela. Kodwa ngangikhuziwe. Sengazi ukuthi khona-ke ongangitsheli khona. Angithi ngiyachaza mina ngithi ngizohamba nawe ngifike ngikukhulumele kini. Ngisho ukuthi wawuphoqiwe walethwa la ekhaya ngenkani. Ngcono ngisacela ningiphe isikhala mhlawumbe ngihlale noma iy'nyanga ezimbili ngibe ngicabanga ukuthi ngizophuma ngephi ngoba lokhu ekhaya angizwa nje kahle mina. Iy'nyanga ey'ngaka la ekhaya uma uzumelane wenza iy'ntandane angazazi ayenzeki leyo nto. Iy'nyanga ey'ngaka phezulwini kwalezo usuyihlalile la ekhaya uma futhi usazophinda amelane nalokho. Phela bazobe ngaqala ukuhlala Uma phela akayena umonto wey'ntandane la ekhaya ondla iy'ngane zakhe akayena umonto wey'ntandane uma la ekhaya ngikaze akwazi. Mina ngilindele ukuzwa kwena ukuthi singamele simise kanjani. Wena kumele ahambele la ekhaya kona ngiyamdabukela. Mncane yakho ufake ngabusesikoleni. Manje uzumdabukele lo muntu. Kumele ahambele nami ukwazi ukumdabukela lo muntu. Kumele ahambe la ekhaya. Nami la ekhaya ngekuzondla ngekuzukwazi. Angisamdingi la ekhaya mncane ka kumele ngabe uyingane nje usemncane kabe ukuthi angahlala emzini. Kona umbona phuma kodwa omncane kangaka umbonaphi? Hayi mncane. Emncane kangaka umakoti. Mncane. Hayi sinomakoti. Ngabe nje usafunda isikole usahamba ngisho umhlolo yeyintombi. Umncane kangaka ngani? Okay sisiyazeni. Thina nje asike sikwenze intelula. Ambolanda umthwalo wakho ngale sigodukise siyekini. Ukuthi wena usacela 3 months akho 3 months wabathola la ekhaya. Ngeke. Kuyimanje nje. Yibo. Siyahamba Kancane kanje. Yebo. Ukuthi wena ufunani akekho umuntu osazolalela into eshiwo wena. Wena uyingane kabi, usasemncane kabi ukuthi ungana ama demand. And kumele kuba abazali bakho abashoyo ukuthi ithini into yakho. And kuyimanje asikushova kubona manje. Doda cela escort ahamba ayolanda into zakhe ngale. Ngicela uhambe nabo ukuze akwazi ukubona ukuthi khona ngeke ukona uzothi uyothathani ke nje ngale ngoba akanatwa lokho akugqokile okwami shothi uzophuma ngani. Ayikho into azophuma nayo la ekhaya phela ngoba ingubo ayigqoka ezakho ubhuti wami losashona. Yini ke azothi uyayithatha ngale ekamereni? Ayikho. Okay sikuthi ke siyahamba manje. Ma? Besicela ukuthi usisi ukuze nje lento sisheshe siqede. Sheshe siqhubeke le phambili. Sicela ukumthatha manje siyamthatha sihamba naye. Sela ngiseleke bese nifike kube ingubo zami lezi ayifakile ngiyayidinga. Okay ukuze nje senze izinto zibe lula. Sicela ukuhamba nawe sizothi masifika lapha kubo akhumule into zakho lezi ayigqokile. Yebo avundulula okwakhe ayokwami. Ukuze futhi kungabe kuthiwe mhlambe understand abafana sesithatha umuntu kungcono kube khona umuntu wesibili wesifazane ozoba yilokhu njani ozobona omdala abone sihamba naye ayobhekana nemisebenzi yakuba ayahlukane nokuyivalela la ekhaya ekamereni ngoba umuntu ayemganile phela akasekho usashona useganeba ikamero.
Sisemncane. Asukumeni sambeni siyene ekhaya. Kumele vele Mama. hambile. Usuyochazelwa ke usisi ukuthi ukuthi kuhambe kanjani. Kodwa Hayi, ngibongile. yena nje kumele mina mengizobona ngeveni la ekhaya sekuzoboshwa mina-ke Uzoboshwa ngempela futhi ngifuye kanjani ingane la ekhaya encane Incane kangaka kabi lengane. umakoti omncane Ukhona kangaka umakoti omngaka kodwa. ngikaze ngimbone asambeni ke. Hambe la ekhaya. Qoqo. Qoqo. Ithina. Unjani sisi? Yaphila kwenze njani? Yebo, hayi ithina uhlelo lokuthiwa umgwazela size la mayelana nodaba lasisi wakho, usisi wakho noma udadweni. Usisi wami wenze njani? Amakhamera phona? Amakhamera phela ahamba nohlelo. Angiwadinga amakhamera uma ukuthi nifuna ukukhuluma ngicela ningivalele amakhamera, angifune ikhamera. Okay sisike sicela ukuthi sibhekise phansi ke kodwa kuyadingeka ukuthi kumele sikhulume nawe. Noma abadala bakhona? Abekho. Khona mina. Angizwa? Abekho abantu abadala. Okay ke bese sacela manje ukungena, singakwazi ukungena. Mina ngavala amakhamera. Okay besicela ukuyibhekisa phansi ke. Ngingangena. Bafo uyibhekise phansi. Njani? Siyaphila. Sisila ngodaba lomntwana, ngithemba ukuthi yamazi umntwana. Yebo ngiyamazi. Yebo. Kahle thina sulolu hlelo kuthiwa umgwazela. Besibhaleliwe la usisi, umaka sisi lombona seduze kwakho. Bekuthiwe sizo letha umntwana la kubo njengoba sila kubo. Manje into esithusa umntwana uthi wahamba la ekhaya kungekho kuhle and wahamba la ekhaya ngesimo sokuthi wayephoqiwe ukuhamba la ekhaya. Ephoqoba. Uyena umfowabo kasisi. Hayi thina sikwazi la ekhaya lokho usisi wayihambela la ekhaya futhi nje wamukelekile nomnini kade ayidingakala la ekhaya. Ngekho wamxosha asikwazi nanalokho sazi ukuthi wayihambela ngentando yakhe. Nabazali bakhe futhi bayamfuna namanje njengase bamfice la ekhaya bangajabula kabi. Sisi wathi wena kuthina nje uphoqiwe ukuthi uyohlala lapha and ukutshela ngenkani lo muntu lo ukuthi wayekuphoqa ekushushisa ukuthi uhambe ohlala lapha kubo. Kade ngishithi ngidinga inyanga futhi ngihlala lapha bazoyithola indawo yokuhlala. Hayibo, kanjani? Ngizozizama bengeke iphele inyanga wathi. Besafuna ukubuyela emkipitweni. Nendoda yizi siyafa. Sisi umncane nje, kantini inkinga. Ngoba nala ekhaya bamdinga abazali bakhe kade sasimdinga singamtholi nokuthi ulaphi. Uyadingakala nje nala ekhaya nabazali bakhe bayamdinga. Kusho kona ukuthi namhlanje baye esontweni akukho umuntu. Okay, njengoba silethe yena ke la ekhaya. Besimsusa lapha lade ehlala khona. Silethe yena la ekhaya. And siyabona ngazuthi umntwana vele ngazuthi uyanaka ukuhlupha. Ayahlupha nje kakhulu kabi. Ngcono kube nifica abazali bakhe benizoyizwela nabo badelile nje. Sisini inkinga yakho kahle. Angithi kuthina uthe wena wawuphoqiwe. Naku manje sesifica sesizwa okunye futhi la kini. Shuthi kahle wena wenza thinili. Nomthetho wakhe akazwani nekubo. Uzwana nokuhlala emizini yabantu ekubo nje akazwani nalo nhlobo. Into ethi kubo nje akazwani nalo. Hey asiyazi nathi lento. Okay ke sisi into esizele la ukuthi soshiya wena. Sisi silethe yena la kubo. Hayi siyabonga kakhulu nje nabazali bakhe bazojabula kakhulu bemfica la ekhaya. Samba nosisi la
uzolanda into zakhe lezi ayigqokile. Le ngubo oyigqokileyo sengizosale sengimniya ngoba ngiyabona nalakini awunazo. Waphika nokuphara wayidayisa, waphika nendoda, indoda yafa yakushiya. Ngiyakupha nazo lezo iy'ngubo, ayikho into engingazenza zona, ngiyakupha. Hhayi-ke thina umsebenzi wethu sesiwenzile. Cela ukubonga-ke sisi ukusamukela lakini. Hayi siyabonga. Sebosale bey'bonela. Siyabonga.